emakhosini bingelele kubuholi bonke, bingelele nakuma-commanders akhona wonke. Sifuna ukusho ukuthi nathi sabelaphi niyibonile iprogram yethu esiyiqalile yoko siyabalanda. Niyibonile imiphumela yayo le eMangozi. Siyaphuma futhi sesiphumela kwamanye ama-province. Nathi la eThekwini sikhona, sizoza kumaZulu, sizokhuleka kanye nani nabefundisi. Sizokhulekela ukuthi nje abantu babuye bonke bezimkhontweni, ngoba ayikho enye inhlangano ezokwazi ukuthi ikhulule umuntu omnyama. Umkhonto wesizwe kuphela ozokhulula umuntu omnyama. Yingakho ke nathi sabelaphi sila emkhontweni. Amandla